phumani ebandleni lika Pastor Chris ngoba nizosala nge-rapture. Nizosala nge-rapture, nizobona abantu bayaphezulu, nina nizosala. It is because uma nisonta esontweni lomfundisi athengisa umoya wakhe, nani nonke sinithengisiwe. Phumani lapho because uJesu uyanitshela iqiniso. If beningayazi ukuthi akekho kulamabandla. Kunomuntu bathi ubet angel. Ubet angel. It's a pastor, I don't know from which country. Amagama wabo ayavela phambi kwabo. So ubet angel ukuthi ushumela uJesu. Yes, everybody bashumela uJesu baphethe iBhayibheli, but uJesu ubayazi kahle. He knows their secret. Bonke abaphuma ku-TB Joshua nizofanele la u-TB Joshua ahlezi khona. So abazalwane abasonta lapho ku-ubet angel phumani lapho. Phumani kuBushiri ngoba uJesu uthe sinibuze or sinitshele if you don't know ukuthi njengoba umntwana kaBushiri ashonile intombazana, Bushiri knows well ukuthi emkhathini basacrifice ngomntwana. So inhliziyo yakhe ibuhlungu ngoba uma uthwele uSathane makafika uthatha into ebithandayo akunikeza imali le uthi uyayifuna. So uJesu uthe simbuze Bushiri, where is your daughter? Bushiri, where is your daughter? Where is your daughter? Because usacrifice akekho ezulwini, akekho ezihogweni, kunala asebenziswa khona. Umnikelo is a sacrifice. So uBushiri, there's nothing that you can do. Bekafuna ukuba famous or famous. Angithi uchintshana ngomoya. Njengoba ngisho ngithi uJesu uthi angeke abasindise for the second time. So ke uthi sibuze ke uJesu, Bushiri, where is your daughter? Because your daughter is not in hell, your daughter is not in heaven. Where is your daughter? Because uyaphila la akhona.